Kama uPastor WeNingi kuyintokozo ukukhuluma nawe nje ngokukhethekile la khona sideliver khona amaphupho njengenjwayelo. Mawumusha kwi-channel ngicela ke undlule ngo-subscription noma ku-subscribe bese uqinisekisa ukuthi ke ubuka le video le uphendula like bese ke uya nasemuva ama-video esiwenzile semaningi kakhulu ngakwazi nakhona uthola impendulo ngicabanga ukuthi ezinye zakhona ezinembile bese ke uqhubeka uba ke umlandeli wayo i-channel. uNkulunkulu kakulonde kubusise. Namhla sibheka la uphupho likadeliwa wakasokhela uthi ke uma uphupho usinda endlini ngobulongwe omunye ke ehlanza indlu. Ngicabanga nje bekhuluma ngokuhlanza indlu akakhulumi ngokuphalaza ukuhlanza izindlu yabo ukhuluma ngokuyiklina indlu. Okay, into oqala sibheke la ukuthi uphupha mhlawumbe indlu empeleni usinda indlu ngobulongwe benkomo. Lolu phawu ke usuke libika la ukuthi mhlawumbe kunesidingo sokuthi ke nihlambulule ikhaya ngoba mhlawumbe ahlambulukile njengamanje ngendlela efanele ukuze ithongo lizokwazi ukuzinza. Okwesibili kungenzeka futhi uthola ukuthi uma uphupha usinda indlu ngobulongwe kube uphawu usuke lubika futhi la ukuthi mhlawumbe kunesidingo sokuthi ke nigeze abangasekho noma ke lihlambulula amathongo angahlanjululiwe noma abangasekho abangahlanjululiwe yabona. Okwesithathu uma uphupha usinda indlu ngobulongwe kuyaba uphawu olubuye lukhomba isidingo sokuthi ke niyadinga nina njengomndeni noma njengamalungu omndeni ukuhlanjululwa noma ukugezwa uqobo yabona. Okwesine uma uphupha mhlawumbe usubona nje ubulongwe esibayeni uphawu lolu lungasho mhlawumbe ubukhona bethongo mhlawumbe lesosikhathi leso noma ukuthi kumele nenze mhlawumbe umsebenzi nenzele umsebenzi wamathongo noma nenze umsebenzi wabaphansi yabona. Kuyenzeka futhi uma uphupha ubona ubulongwe benkomo kuba uphawu oluhle nosuke libika la ukuthi mhlawumbe kunenhlanhla ongahlubenayo noma uzobuka nempilo engcono uphinde uphile futhi isikhathi eside yabo. Kodwa futhi kuyenzeka uma uphupha ubona ubulongwe futhi benkomo kuba uphawu oluhle kakhulu nosuke lusho ukuthi mhlawumbe ungalahli ithemba ngoba mhlawumbe usuzokuthola lokho kade mhlawumbe ukufuna isikhathi eside empilweni nalokuthi mhlawumbe uqhubeka nokusikhandla nokusebenza kanzima uzophumelela maduzane yabona. Futhi kuyenzeka uma uphupha la ubona ubulongwe benkomo kuba uphawu olusho ukuthi unethemba lokuthi mhlawumbe uzokwazi ukufeza ifiso zakho noma ke usuke uzokwazi ukuthola izixazululo zezinkinga osuke ubhekene nazo maduzane. Asiphethe ngokuthi uma uphupha ubona ubulongwe futhi benkomo kungasho ukuthi mhlawumbe umuntu ozoba nalo isu noma ke ikhono lokufeza noma ke lokuphothula inhlelo osuke unazo nje empilweni yabona. Kodwa ke asivale ngokuthi njobe ephinde wabuza la usudeliwa kwasokhela ukuthi mhlawumbe uma abona abanye abantu behlanza leyo ndlu leyo iphupho lami uphupha mhlawumbe wena kushanyela noma umunye esishanyela lelo gceke esuke lingcolile lolu phawu usuke lusho ukuthi kunesidingo sokuthi mhlawumbe wena noma lo muntu loyo ahlukane nemikhuba emibi noma ahlele embise kabusha impilo yakhe noma alungise isimo sakhe sempilo. Kodwa futhi uma uphupha wena ushanela noma umunye umuntu eshanela indlu noma igceke elingcolile lolu phawu olungasho ukuthi mhlawumbe kunesidingo sokuthi ke nisukume nikwazi ukukhipha mhlawumbe izigadlo zabathakathi esikhona ngaphakathi kwale khaya leli noma kuzofuna nilungise mhlawumbe ingqushunqusho esikhona ezomndeni okungenzeka mhlawumbe umndeni uma kunengqushunqusho ezikhona ngenzeka ufuna nisukumele nisi-address nilungise njengamalungu omndeni. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ke engathi ke angakulonda ekubusise. Ungakhohlwa ukusubscribe ungakhohlwa ukubukela ivideo lena namanye ama video ulike futhi. Ngiyabonga.